Sawubona uma ufuna ukwazi inani elijwayelekile lokushaya kwenhliziyo. Wonke umuntu uyazi ukuthi ngokujwayelekile kubhekwa ukuthi kungu-70 tho ngomzuzu, kodwa ngeke kube njenge-70 tho njengoba kubekwa esilinganisweni, kodwa kuyahluka phakathi kuka-60 kuya ku-100 ngomzuzu. Noma kunjalo singakubheka njengokujwayelekile, uma kwehla ngaphansi kuka-60 sikubiza i-sinus bradycardia. Uma kudlula ku-100 sikubiza i-sinus tachycardia, kodwa kungenzeka ngezizathu ezithile. Uma kwenzeka ngaphandle kwesizathu, siyakubheka njengokungajwayelekile kokushaya kwenhliziyo, i-arrhythmia. Ngakho uma kufanele ubheke ngokucophelela ukuthi ukungajwayelekile kokushaya kwenhliziyo kwenzeka kanjani, kuzonqunywa ngokuthatha i-electrocardiogram ne-echocardiogram ukuze kuhlolwe okwengeziwe. Kodwa into enhle, wonke umbukeli kufanele azi ukuthi kukhona ukwelashwa kwakho konke namusha. Ngakho-ke ungakhathazeki wenze inhliziyo yakho ishaye ngokushesha, kodwa uye kudokotela uzilungise ngokwabo.